Ngicela isithuthi mina sangisiza njengoba ubona nje vele ukuthi angiyena umjito rich, angihlali yabo kwindawo eyifensi yabo, ngihlalela la endlini yabo. Since-ke wonke umuntu enamathalente akhe la emhlabeni yabo, nami ngaba nalo elami ithalente azenzakale ngiyayintshontshela. Shuthi into eyenzeka wena ngangibona ngangidlulela nje eround la eroundini yabo, so ngibona amateki alahlile lapha phezu kweroof yabo, awuthi ngiwancinze yabo, sengibona ney'ngubanyana nje kulayini, ngibona isicefe esicute, ngachazeka so yabo, thatha amateki ngibamba nawo, kanti lo mjidi umnikazi wawo ungibonile yabo lento le. Hhayi nje ngithi ngiyafahla, heyi ngibaleke lo mjidi angijake, ngagcina ngithini, ngithi awuthi ngigqoke leli jezi, hey lenzima ngijakhethi yeza sicefe esicute enzima, ngingaba kuqonda ngqo labantu cabanga bangangenza fokol uzibonze ngigcwele yabo mina kasilami le sicefe esicute ngigcwele ngaso. Ngiyabonga nje kwisicefe esicute, without sona nje mhlampe nje ngaba ngikho la emhlabeni. Ngiyabonga sicefe esicute, hayi.